Kwenzeka kanjani ukuthi uKhuzani eperforme i-hour engaphazamisa umuntu akubeni abanye bephelelwe isikhathi? Akubuzi mina ke kodwa kubuze abalandeli bamaskandi. Kubengelele pho ngamukele kule emakhaya kweSimanzonzo ukuthulela khona indaba zamaskandi. Kule emakhaya ke abalandeli bamaskandi ngempela abaneme ngendlela ekwenzeke ngayo lapha kuMaskand World Cup ebizwa ngepucuzeko Maskand Festival ejwayele ukuba njalo ngonyaka. Kule emakhaya abantu bakhala ngokuthi kwenzeka kanjani ngempela ukuthi abantu abafana no DSD noThozani Langa noDlubheke kanye nabanye abantu abaningi noJiva bagcine baperformanga ngenxa yesikhathi ekubeni uKhuzani ethole i-hour lakhe lonke lapho khona beperforma iyedwa engaphazamisa umuntu. Bathi ukwenzeka kanjani ngempela yonke lento le? Bathi o stage manager kanye nabahleli bomcimbi bayivumele kanjani ukuthi lento yenzeke? Bathi ngenzekani ngempela ukuthi uKhuzani sekuyiqiniso ngempela ukuthi uhlangene nabahleli bomcimbi abangomcineka ekuhleleni ipucuzeko, ngoba bathi ngenzeka kanjani ukuthi umculi ethole i-hour abanye beperforma o7 minutes abanye beperforma o15 minutes ekubeni maseqhamuka nje umuntu oyedwa uzothatha i-hour. Mbukele emakhaya ke le ndaba ngabe wena uyibuka kanjani? Njengoba besho ngempela abantu ukuthi ipucuzeko sekufana nokuthi ngempela umemulo kaKhuzani ngoba suke kuzobukiswa njengezinye izingane zicindezelwa kube kuKhuzani ngaphezulu. Mbukele emakhaya ke yonke le nkulumo ayishiwo yimi kodwa ishiwo abalandeli bamaskandi njengoba besho ngempela ukuthi etelenza kuyipucuzeko ibulala nje umculo wamaskandi ngoba egcineni abantu bazogcina ngempela sebengaya kuyipucuzeko ngoba sekuyacaca ukuthi ipucuzeko eshe kufana nokuthi umcimbi kaKhuzani loya lapho khona uKhuzani esuke ubusa abanye becindezela. Mbole emakhaya ke lolu daba ngabe ulibona kanjani njengoba abalandeli bamaskandi bekhala ngempela ukuthi lento yenza kuyipucuzeko izobulala uqede umculo? KweSimanzonzo izona indaba engithengaphathele zona isikhathi samanje. Embuzweni ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uKhuzani ethole i-hour abanye beperforma o7 minutes abanye beperforma o15 minutes. KweSimanzonzo sizohlangana ku comment section. Siyabonga.